kwakuthiwa ngiviwe ukwara to 12 ukusuka empophomeni uza la eThekwini only 1 hour nje mawuphume khona wahamba straight wezala. Kodwa mina ngo past 4 ekseni ngangigeza ngangilungela ukuthi ngiyongena OKhozini ngokwara to 12 yabo hayi ke na impela ngigeze amakhumbo oqala abonwa yimina ngiyakafika kusemnyama ulinda sibuya ngikhumbula kahle wayesasakaza ibreakfast show impela nje ngangisengihlele emabhentshini nami ekseni ngilindele hayi ngihlale ngilinde ukwara to 12 Africa TV ngokukhethulazo liseqopheleni uhlubudlube ekhasini eShisa usisole zingeni phela la kusindwe ngoba ethole njengoba nongazi ukuthi inkunzi isematholeni dubula ubadidu badakaze yebe siphela mphela bhubela sikhukhukazi inqolo bani amanoni kaZulu bayibagiya baqephuza nosazwe ayidubukele besina bededelana inkundla ingangozulu imvungu yomthatha ehloko makwala semome kwanalele emva kuzibuthe moya inkunzi ehlabusento umanqaphaza ngoqabela ukufadabala abacika seningizimu Afrika izigi zendlovu umhlaba zamazama likhulu lezalenyelela lolobonakala ningizime enyakathe empumalanga nasentshonalanga ungesiphalaphala Mpumalanga Scott zamcholo unethe kahle kwavela amaqhawe namaqhawekazi eqheliswe ngolegwalagwa. Select Africa TV ngiyakubingelela ke mbukele wami ulapho ngasekhaya. Igama lami ke ngusenhlahla uhlelo olubulayela sithi Inside My Story. It's July ngavela ke inyanga yamadoda la sokhuluma khona ngamadoda. Sembe ukuthi ke kuningi ozokufunda. Siyazi ukuthi ke bangabantu abathi ke babekwe emaceleni abanakiwe kodwa futhi ke ziningi nabo izinto ababhekana nazo okugcina kuba nzima ukuthi bakhulume ngazo. Kanti ke silande khona ke insizwa Siyabonga Mpungose ongubaba ka Ibanathi mawungamazi Ibanathi angazi ke nkosami ukuthi ke ngabuhlala lapha uphinde ke futhi abe yimbongi umphathi wenhlelo sebonakalile kakhulu ezintweni eziningi sizobe ke sikhuluma naye ohlweni namhlanje asiye khona. Ukhumbuleke ukuthi sikhona njalo einkundleni zokuxhumana Select Africa TV ku Twitter, Instagram kanye na ku Facebook. Njengoba ngabe ngikuthambisile ukuthi ke sinensizwa silandeke indoda emadodeni umfoka Mpungose kuba sawubona sekubingelela futhi sokwamukela ku Select Africa TV Inside My Story. Namhlanje sithi Inside Siyabonga Mpungose's Story. Ake ngibonge ngiphinde ngibekelele okokuqala nje ngifuna ukudlulisa ukubonga ukuthola lethuba ngoba sesibe side isikhathi sinesitokisitshela ukuthi ngizoba khona and nami bekuyilo iphupho ukuthi angikwazi ungafiki kwi Select Africa ngiyabonga kakhulu nanokuthi ngithole lethuba elifana naleli lokwazi ke ukuthi ke ngithulule ukuthi ngempela insizwe iqhamuka kuphi ngubani futhi. Okay. Usiyabonga siyamazi ubaba kaSisi uyibanathi siyamazi futhi eyimbongi kodwa usiyabonga ubani uqhamukapi ufika kanjani futhi la khona manje. Alright usiyabonga ke wakwaMpungose uzalwe eminyakeni eminingi eyedlula izenge ngivele ngiyidalule esidlakalaleni kodwa ke eqinisweni esikhathini sami sokuzalwa ngizalwa uJabu wakwaMpungose then ke into eyenzeka ke ngingane yatholakala uma ngithole semncane esafunda isikole uthe mayengithola kwaphoqa ukuthi ke ungithola usenkandla endaweni ebizwa ukuthi kusemahlazini kwesenkosi ubiyela uma ngithola lapho kwaphoqa ukuthi akwazi ukuthi ayoqhubeka esikoleni wase kungithatha ukuthi ke angisuswe enkandla emahlazini ngiye endaweni ebizwa ukuthi kusempophomeni eHowick ngifika khona nginenyanga ezingaki ezu8 ngizohlala nobani ngizohlala nogogo okuyena ozala uma wami so that is why umlando kaSiyabonga Mpungose ngasonke isikhathi mangikhuluma uSiyabonga Mpungose osempophomeni ngoba ngithe ngivula amehlo ngiwavula ngisempophomeni so ngalokhuzana ngayingane ke ekhuliswa isandla sikagogo ngakhula nogogo nje kakhulu kwazi kwaba mama ke uthe mayisesephothulile esikoleni eseqala esesebenza wabe sebuya ke esezohlala noma wakhe naye empophomeni la engikhulele khona so ngayingane ke eyisandla sikagogo engiphume ekhaya noma ngaleso sikhathi nomkhulu ukukhanyelwa ekade ehlala noma so Siyabonga umuphi umfundi ngifunda esikoleni nje kuthiwa seqhamukile lower primary school so angifundaka kulezi egijelwa uma uyakuzona uhamba ngenyawo nje sine lesesingisi yabo lesesingisi nje ukazi ulindele into eziningi futhi ungalindele ukuphutshuka kwesingisi kule interview so ngicabanga namhlanje abantu abaningi bazo understand ukuthi inkondlo indaba ziqonde nje kolimi lesizulu so ngikhulela ke endaweni yasempophomeni ngithe mangikhula ngifunda esikoleni ekuthiwa kuseqhamukile ngadlula ngaya eZamthule ngabe sengifunda ePophomeni High School kodwa ke mhlawumbe ukubeka nje kancane eqhamukile benginezinye zezinto enganginotiseka ngazo ukuthi mhlambe ngise ingane ngimncane kwakhona lezi zinto like ABCD usubazi bonke before ungena esikoleni kwakunalezi zinto sasizisho wemfazi ongaphesheya uthi ngangizazi zonke lezo zinto
izinto ngiyingane ke ecobanayo kwaziwa nje ukuthi mawuke wacobana noSiyabonga uzokuhlula so ngayo yonke indlela so ngayo lolo hlobo ke lomfundi olukhuluma kakhulu eclassini indlela angikhuluma ngayo ngangibhala kubantu abakhulumayo noma ngilovile esikoleni sine like kuthi uabsent kodwa ubhaliwe kuyaziwa ukuthi igama kumele uqale ngalo uma ubhala abantu abakhulumayo kumele uqale ngegama lika Siyabonga so ngiyumfundo oyikhulumelayo ke oyihluphelayo nje esikoleni but indlela esasihlupha ngayo yiyo le ngisho ukuthi ukuhlekisa nani but not ngokudelela abantu abadala because kangiphuma ekhaya elinomthetho kakhulu kodwa futhi ngengiqamba mangithi kwakuyikhaya lokuthatha entweni njengobuzwa nje ukuthi ngangikade ngifunde lokushini ngasuka ke lapho ngaya ezamthuleke la esengifunde khona kanti noma sengilula kakhulu yini fine sifuna ukwazi Siyabonga thina yes so into eyenzekayo ke uma ngifika esikoleni ekuthiwa ke mangisuka uthule high primary sengiya ke eMpophomeni High School uma sengiyofunda eMpophomeni High School ngifika kunalento yokuactor ezikoleni thola ukuthi kunomfundi benza ama play nani so yayenziwa abantu abenza grade 11 and 12 so ngifika ngumfundi ofunda ugrade 8 ngifike ngiyibuke lento ukuthi ayi ngiyayithanda then ngizama ukuhijacka ukuthi ngena kanjani kulesi story lesi actor because mangakhuluma iqiniso lilonke uhlehla uze qhamukile ngabe uqamba mangithisho ukuthi wayengazi ukuthi ngangithi ngifuna ukuba yini because ngisho ngiyingane angaze ngibe sesigabeni sokuthi ngifuna ukuba ipolice unurse noma yini ngangakaze ngicabange ngisebenza nje at all angikaze namhlanje angabe unamanga umuntu othiwa kwasebenza namsebenzini iCV angiyazi ukuthi ibhalwa kanjani ngagcina ukuyifunda eclassini but umsebenzi nje into engingayazi ukuthi into eme kanjani so into eyenzeka ke ngithe mangifunda lapho eMpophomeni High School ngibuka lento yabo beyenza beactor kanje ngacela ukuthi bangifake kuyona bathi hayi ngeke uzukwazi ukungena iactor abantu abadala ba grade 11 nani but ngibazwile ukuthi bane meeting ngakusasa ngo6 ekseni hayi ngavuka ngo6 ekseni ngabe sengikhona esikoleni nami ngizorehearsa because kwakuza wayundunankulu wesifundazwe leso sikhathi ubaba uSibundebele ngafika esikoleni ngathi mina ngicela ukunjoin mangithi yafika sengifika ngithola ukuthi khona abangasekho abebelokhuzana sebesaba uko-actor lapha ngaphambili ngaqala ukuhijacka kanjalo mangingena esikoleni iplay besayi-actor laba abanye abafundi nginayo ke lowo mkhutshana namhlanje ukuthi khona izinto engithi mangiyibuka ngithi hayi lokho mina ngingakuspice ngikwenze ngendlela yokuthi bathe besa-actor lapha ngaphambili ngayibuka ukuthi bayibhorisa nani ngavela agqoka ama-chrome ayekade evulekile nje ngaphambili ngangena nento because yayikhuluma ngama-drugs wakusanda kungenisa kakhulu indaba yama-drugs ayingingene uma ngingena ngithathe lo mfana ngimshintshe naye abe kwi-character because indlela esengiyi-actor ngayo ithusa wonke umuntu nayo undunankulu wayekhona lapho ngalelo langa and ngithe kuphuma isikole wonke umuntu wayekade ekhuluma ngami because angangenzi lento ukuthi mhlawumbe ngiyalenza kubhenywa ama-drugs siyabhema mnganami noma senzani ngabe ngathi ngiyidonsa nje kwangathi ngempela umuntu osewabhema ngempela ama-drugs ngaleso sikhathi ngithi mina hey yazi istaff singenza ngishayisa bo Asha yabo baye kohle kwakhe esikoleni nani thiwa awuyishaye phela zabo Asha nani but ngawumuntu osaziwa esikoleni ngena grade 8 nje akekho umuntu ofunda ugrade 12 noma ugrade 11 ongazi ukuthi ngubani so ngawumfundi koqhama kanjalo kanti ke ngizothi ngifika ka grade 10 ngiyafunda nje ngumfundi ohluphayo ke kakhulu esikoleni okunye ngakaze engihlezi ngixoxela abafundi mangiyakubona ngeke ngize ngiqamba mangithi ngake abanye babafundi aba bright esikoleni ngangiyinothi mina ngalendlela eqala ukwenza kangangokuthi ngafeyila ka2 esikoleni okubika ukuthi uma kufunda u12 years mina ngafunda u14 years esikoleni so uma ngifunda ke lapha eMpophomeni High School kwathiwa asibhale iCV le ngakaze ngiyibhale kuze kube namhlanje akade bakwase kuyisign sinele ekikhuluma ngayo thiwa kubhala iCV eclassini then ngakusasa ngifike ngayibhala iCV yabuthi shathi laba abangayibhalanga iCV sasu13 mangikhumbula kahle wathi laba u13 abangazange bayibhala iCV izolo abangawulalelanga umyalelo engangade ngibanikeze wona ngizobanika ipunishment yokuthi babhale izinkondlo ezisuka ekhanda labo ezu8 nama short stories awu2 each short story kumele ibe na 4 pages hayi ngithi mina kuzoba inkinga le shothi u8 page 16 pages ekuzomela ngikwenze angaze ngiyenze lento yokulokhuzana uyeke iCV u3 pages yobhala u16 pages sengiyifaka enkingeni enkulu kangaka ngithe ngisuka ngibuyele ekhaya lutho futhi ukuyenza lento babuya abanye abafundi yabona bayaluza bayatype benzani kuthi sekusele insukwana kwakhona ubhuti waye role model yami ngendlela esimangalisa Zola 7 so ngimbuka kwi-TV uZola kwakuma yonke into ke kumina makungeke abona uZola kangangokuthi today mawungadlala nanoma yipi ingoma kaZola ayingoma engingazi layini ialbum yanini indlela ayi role model yami kuyona uma sengibuka kwakudlala lolu hlelo sekuthiwa live man kwakuyi1 ngaleso sikhathi le ngoma uma ngilibuka uZola ebuzwa umsakazi lapha wathi yena Zola uyayikhumbula usazaceka nje wahleka uZola wathi it was time of hunger and anger
hunger anger kuthiwa ngibhala inkondlo kuthiwa iyarhyme hunger anger sine uyayibona lento ukuthi ayiyalokho zathi ngavele ngabhala kulayini owodwa ngathi I was born in hunger and anger ngizwe lo line waZola baphela olayini angithi inkondla ngiyazi umsebenzi ufuneka Monday but 16 pages. can you imagine 16 pages ngizabhale only 2 lines enkondleni eyodwa naye ngiyiqedile uthisha lo Spanish uthisha uqwabi uZolo hunger anger ngizwe ukurhyme nje kuphela hunger anger I was born in hunger and anger ngaqeda kwaphela awusekho umunye line enginawo hey ngakusasa ngivuke bangithi ngibuka la iTV kudlala uPopeye athi omunye I don't usually talk with strangers ngithi hunger anger stranger I was born in hunger and anger. Many people used to treat me like a stranger. My life was always in danger. So, hayi ngiqale ngibona ukuthi ngiyakwazi ukuthola labo line abatholakala. Uma seyiphela le stories dlala sekuyavela actor director nanani. So I was wanted to be an actor. So I decided to be a writer. That led me to be a director. That's why now you see me on monitor as a celebrity actor. Angithi ngiqeda ngisho ukuthi hayi nginkunzike manje la inkondlo yami ngokuhlangana. So ngiyiqede le nkondlo eyodwa. Ngakusasa ngithi ngizama ukwenza enye nayo iyazama ngiyabhidilisha la ngizame ushaya uMonday. Makushaya uMonday ngicina ngifika nginenkondlo ezo4 kuphela eclassini. Kufuneka 16 wama pages. Hey, yizi mina ngizoyithini manje lento le. Uma ngingena ngithi manje kwenzeke lo msebenzi into ayenza wathatha lawo maphepha wachitha kanje eclassini wathi into ezokwenzeka kuwena uzoyirepeata le grade because kubuka ngazi ukuthi awuyimisele nginikeza iopportunity futhi ukuthi ukwazi ukuthi uyilungiselele and unyaka uyabona ukuthi usuyaphela and uzofeyila waphosa kanjalo uma waphosa kanjalo khona ingane engihlala naye kwakuthiwa uTo yakantombela thathe lamaphepha iwavule wafunda ithi hayibo Mpungose uhlupha kanje wena obhalele inkondlo kade ngiyifunda ngithi mina isho yimina athi ayunamanga usisholo ngisukume qale ngisho eclassini then hey class njalo uma kunomsindo Mpungose phela usiphi hanga inkondlo yakho yabona leyo esidumile eclassini so ngiyenza ngempela mawufika unyaka la uphela khona ngivele ngifeyile igrade sekumele kudlulwe kiwe ka grade 11 ngisale nalabantu ke ka grade 10 ngirepeata khona nalezi inkondlo zami engizenzile the following year kusukuma ingane zasesikoleni ke nazo ibhala inkondlo zibhala inkondlo mina ngathi nje inkondlo kumele ube isingisi my eyes are piercing like a moon and the stars and the planet nanani hayi ngithu uma ngime ngaphandle nezami la zibona lo operformayo lapha ngaphambili oshaya inkondlo esikoleni thiwa hayi thina sinesinqathi sethu la uMpungose lo iValentines sinesinqathi sethu Mpungose hayi bangibambe bangidushe ngize ngime phambili kuyasemba ngithi yami thiwa Mpungose shaya hey angibhale lutho angiqale ngihlanganise khona ngengqondo ngeke ushayanga ngiValentines nathi uthanje la esikoleni kathi ngimile kanje ngathi smarta sasami ngisithandayo inhliziyo yami iyaziyo yefakaza ngoba yensonto sayo futhi yeqaqambayo kubo bonke iyathi wazi angisayikhumbuli ngathi ngisenza lo line isikole sonke sabuya sakungiqukula ukuthi heyibo kwenzakalani hey wow nani so ushaya uMonday esikoleni wonke umuntu usekhuluma lento yokuthi heyibo nothisha heyibo kanti uyiphala kahle kanje lento yakho Kuthi kwenzeka leso simo nje sinjalo kuvele kushona umfana esifunda naye esikoleni. Mayishona lo mfana kumele kube khona umuntu ozoyokhuluma kubuka lo mfana. Othisha bavele bathi le wena ushaya inkondlo sikuzwile ngelangela ukuthi awuhambi emgcwabeni lapha uyosha inkondlo. Hayibo. Ngizoyithini ke manje le nkinga le sengisuke endaweni engingazazi ngiphume ngihambe ngemgcwabeni. Mangifika emgcwabeni khumula kahle kwakushona umfana kwakuthiwa uwandile ngalelo langa. Emangingena ngithi mina ngiyima eceleni kwebhokisi lapho. Ngishaya inkondlo kunomngcwabi ke ubaba uPhathizoni yabonga kakhulu kumaqhawe afana nalawo waye umhlahlandlela funeral service uyena wayezongcwaba ngalelo langa so mangimile eceleni kwebhokisi leli ngishaya inkondlo ngiyiqede ngibuyele ekhaya wayengcwatshwa kulesine lo mfana mase ngihlele ekhaya sekubuka iTV intamama wani uyahlupha esikoleni wenza lezi zinto zakho failile uyangicela urepeat grade akulindeleke lutho kwakho kuzoba negative buko generations nje isebusuku ayingeni nokho yamama qoqo sanibona cela ubuzwa la ekhaya umfana ekuthiwa uMpungose okathi kunekade elikhulu nje wala ekhaya hayi ngisuku ngime kanje kuthiwa wenzeni yazi ke noma uhlalela okushini kulindeleke noma yini ngiqale ngihlale ngiqonde sibeke ithi mina lo mama uzokwenzani manje kwenze njani athi lo mfana unzima kakhulu akayishaya inkondlo hey ubuya ngokuzolala uthe mayishaya emgcwabeni bengibona ngathi kudilika amahlombe abazalwane kanje ngithi mina manje ngithuli inkinga enkulu la lo mama kanakini uma ephuma yena eminyango la ekhaya one blessing belu ngabe usesikoleni wena usemgcwabeni
uyoshayana nezinkondlo ufailile urepeat grade ayike into yaziwa awathe uvala umnyango ngasho ngenhliziyo ukuthi ayizasuka ngempela futhi senishaya inkondlo nini senenzani okushuthi inkondlo kwakufail izola sidena thethwe ekhaya ahambe but manje lento isingenile sengiqala sengifunwa abantu afone lo baba masingcwabisana athi kumina la one ngikukhumbuza uma umshone la ngenza ugrade 10 shone kuwo lo nyaka engirepeata ngawo la esikoleni isimo ekhaya siqala ukuba nzinyana because sihleli nogogo akaholi nempesheni ugogo wathi akamdala nakakhulu so akaholi nempesheni isimo sibi afone lo baba athi intwana isekhona indlela ongazenzela imali lento oyenze ngaleli langa uma ngicwaba umuntu ngizomtshela ukuthi kuyipackage yabo abanayo abafake inkondlo nje abazoyithola especial ngalowo muntu oshonile uzokwazi ukuthi uyithole 200 rand ngaleso sikhathi angivele ngibona ngathi ngiphethe millions neke ngiyakutshela iqiniso ngithi mina ayikho inkinga time mina ngempela ngithatha nguse komunye umngcwabo othishwa isefundisa iminyaka kusho ukuthi wayishonile kukhona bonke abantu ngempela angifike ngidudule lapho ngibona ukuthi abantu ireaction yakho nikhona so senginemali ke sizenzela yona kanjalo then khona ubhudi umphefumulo wakhe ngathi ungalala ngokuthule kwakuthiwa umlindi wakancobeni wangizwa kanye ngisho lento wathi hey boy ngeke emsebenzini kushona umuntu omkhulu kuzobe khona ababa abafana nobabuyilisa imchunu nani woza khona ngisagqoka ischool uniform ngaleso sikhathi ngifike khona emsebenzini lapho mangishaya umakhuze Moyizela wasukuma ephethe 1000 rand wafika nginikeza wona wathi angikaze ngiyibona into nje isiphiwe singaka enganeni umncane kangaka mfana wami keep it up ngibuye ke manje ngibuyele lokushini uma sengisesikoleni nomngani wami kwakuthiwa uNduna naye futhi osashona wayihlupha kumngani wami sizwana naye kakhulu athi esuka lapha athi ngesilambe la esikoleni kukhona wena yindaba singangenisa ingane ngamashumi la esikoleni zizokubuka sizokwenza ama poster uyayidweba sokwenza ama poster okuzokubuka la esikoleni ayiqaleke njalo ngolesihlanu asilicela iclass ngifuna uze ngiyahlupha vele siyenganeni lezi sidlala ngazo ngithi incane ifuna ugrade 8 ngebreak isicela niphume nonke nezikhwama zenu senzela ngingantshotshwe ekomeni zabo ngebreak maniphuma nonke nezikhwama zenu nithi kanti senzela uzothatha lelo class singene kulona uma ngisathi ngirelaxile ngithi mina ngizoya sengiya kuleli class kanti undu ipost useyibhalile wonke umuntu seyangibuza iqala nini kanisho yenu mangiyalivula iclass igcwele phama ingane zesikole zizobuka la ngamashumi undu yena uphethe isigqoko ufaka amashumi la ngaphandle lokuzaneni hayibo ngingena ngishaye ziphele inkondlo ukwara phasi ibreak li hour long qale manje ngiya freestyle ngibabuza amagama abo ngihlanganisa ngabo ngenzani kuqale kuvele elinye futhi uhlangothi lokuthi ngiyakwazi ngempela ukwenza kanjalo ayigcina ithi sidumayile mase sicaza imali sesiyichitha phansi iko 300 nemali and angimazi undu wayintshontshe emalini kuleyo mali okubika ukuthi ingane bezimodern 300 and something ebezizo attenda ukuzosibuka yilapho ngaqala khona ukubona ukuthi ayilento sengaqala ngizama ukuthi ngiyithathe serious nalobhuti ekuthi umlindi uyasupporta ngalesi sikhathi ubaba uZondi la umhlahlandela funeral service makuthi nje khona la ngithe ngiyoperforma khona uzothumela imoto ezongithatha ingihambisa ngiqale ngibona ukuthi into zami ziba right then ke lokhu ngikona ngicabanga ukuthi kubaleke kakhulu kunakho konke empilweni yami so sengiyaphusha ngiselokushini ngiyiphushela lento ngiqede ngiphase futhi kahle naka matric kuukuthi ke manje umuntu ufuna ukuye tertiary at the same time isimo sibi kuzodinga oma registration fee nani uma kuqala unyaka and mina ayikho enye into engiunderstandayo lento engiyenzayo kuvela ngizwe nje ngomunye usisi igama lakho kwakukhanyi nginenhlanhla ke memory kwasabi nje kwawena ngelini la mangikhuluma interview ukuthi kwakune Select Africa ngosuku lokuthi kwenzeka ukuthi uma ehlangana nami endleleni nathi weboy ngazwa kuthiwa wavuna isiphiwo kulento yakho hayi lapho ngangahlupheki ngiseyintwana makwathi nginesiphiwo ngiyisha khona emgwaqeni ukuze ubone impela inesiphiwo ngempela lentwana le athi ngezwa kuthiwa unesiphiwo sokwenza inkondlo kanje uyibonile le poster yakusasa ukuthi kuzoba nomcimbi ozoba khona lo mcimbi kuzobe kuwina u10,000 rand kunabasakazi boKhozi uhlelo ubongani mavuso nani u20 rand kuyo lokhuzana okay u20 rand wokugibela kusho ukuthi ngangenawo qobo lo sisi unginika ukuthi nje kunomcimbi wa10,000 ngakusasa ngithi mina hawu ngiyabonga athi uzoya ngithi athi unayo imali yokugibela ngithi hayi anginayo anginikeze 20 rand manginalo 20 rand anginamali anginangisho imali yethu ngithi hayi kuthi angidle le mali mina vela kunalutho futhi ngithenge igwinya noma ngithengani uma ngifika endlini
hayibe khona into ethi ngingabadla labafana mina ngeke ngidlali labafana hayi ngiyilungise ngiyiprepare angazi nanedolobha yabona ke uma uyiphumele eKalshis la uhluleka ngisho kwaze etown mawuhlala udlala amashi kodwa wazi eThekwini mawubuza umgwaqaka khona ngiya kuthiwa umcimbi useCity Royal Hotel gibele ngigeze ngiqonde ngeCity Royal Hotel ngokhompyutha mangifika eCity Royal Hotel mangiyangena ilist yabantu ababhalisile abazokhompyutha yindi yoshaya ezantsi khona abantu esesibalalele emaradioweni abahosiyabonga Mpungose bangaleso sikhathi khona abantu bakuyi-TV khona abantu yazi ngikhumbula kahle ukuthi ngaphuma lapho ngaphandle ngisathi ngoyiprepare kahle ngithe mangifika hlangana nomfana la bese sibabiza ngamapharayi ngaphandle athi kumina hey Jam ngibonile ukuthi kune competition yenkondlo la ngiyazi ukuthi umuntu ozowina hayi wena mngani wami uzoba ngena ngithi mina ungaze lapha bathi hayi ngangihlala empophomeni ngakini awusangikhumbuli kanje ngithi mina alright ayisinqathamaye anginankinga ayi mawusho njalo ke ayi ngisazama nami athi mngani wami ngicela ungithengele isinko ushintshi lo mali engiyiphethe 20 rand gibele ngo9 rand ushintshe 11 rand lo muntu ngihlangana naye uzothi ngithenga isinko uqondi seqale wakuncoma kuqala ukuthi mina ozowina la ngibona hayi ngiyashaya ubuyele emuva yabo ngiyashawa mfethu la hayi sisuke sihambe naye afika athi uzobona ngifuna sona ngempela sithenga isinkwa asikaphunya yabo lesingasilayisiwe alokho esikhipha mina ngokubuka kwami ke ngiyacela select ukuthi iveza lesithombe ngizobasherela isithombe sami manje mangibuka izithombe zami zangalesiya sikhathi ubhuti ngoba wathi mayiceda nginquzula isinkwa ayisethi nama ngihlephula ngiyabona ayibona umuntu abafanayo naye ongekho umehluko kangako between mina naye njengalesi sithombe ngicabanga ukuthi yasibona ke njengamanje esasikhona ngalesi sikhathi yiso lesithombe ngangiyisona uma sengimile ethi angihlephule mina ngiyibona ngingcono kunaye kodwa yenibona mina ngingayidla lento anginikeza yona okay ayi ngidle siqhubeke sehla naye ngabe ngimshayela lento athi kumina imnandi le kodwa ikhona lo oqale ngayiqaleni ayiphinde lesinxathi sami le ayi uzoba ngena kakhulu ngale siyashaya sengithola ithuba lokureheza ngayo ngiyangena nginakama nginabrand nginalutho imic lokhimile nje ngendlela eyodwa wonke umuntu uperforma kwimic yasuku performa kwimic yasuku ayingabizwa number 55 seyixoviwe nami number 55 Siyabonga Mpungose ngiyanyuka ngigqoka uphaqa belikhize eminyango vele ukushibilike kwakhona stage lapho basale phansi ophaqa ngize ngikhuphukele phezulu mangifika nje angibone ukuthi yasithini advantage kumele yisebenzise ake siyabona ngoba kunamehlo amakhulu kanje kumele ngibahlahlele yona ukuze ngibathuse ukuze bayithathe serious lento ekuzoyenza uma ngingena hey I rest is history ngishaye ngifeel iCrowd ukuthi no lento eyizwayo ngathi iyaqala ukuyizwa kodwa cause angazi ukuthi ngempela kubekwe kanjani amajaji ihambe ayiduduzwa abantu ke aba12 nje abazosala manje basazokhompyutha kwena ongawinanga nangonyaka ozayo sazokwenziwa sinene yayenza lento maniphethe inhlelo nidlala ngabantu nithi usangawina ngonyaka ozayo usukwenza kathi mina ngento sho lento uma seyiqeda alokhuza babizwe ngisale kule group yeah labantu aba12 ezokhompyutha thiwa compete 5 ukuze kuphume iTop 3 ay ngizame ngidonsa into eshiwo umfana lapha ngaphandle ngathi ngiyishaya nje iaudience ngikhumbula kahle ukuthi yayihamba neflow yabo ukuthi ngangifike ngithi ayiwa ngafike ngatshela iCrowd ukuthi kwaqala ngami ngaleso sikhathi ngathi Crowd uma ngisho lokhu nina nizongilandela ngathi nizothi nje status ngathi mina I want to know my but when a status not the mixed one party status not the perfume one party status please doctor status ngathi ngiqala ngiqhubeka inkundla yonke eyisihamba nami ngaleso sikhathi only to find ukuthi ngo11 wasebusuku kwakhishwa ama results kwathi unombolo 1 odla umhlanganiso waphuma nawo lo 10,000 rand usiyabonga wakwaMpungose ngawina ngalobo busuku uma ngiwina ngalobo busuku ngikwazi 10,000 ufana nani ngicine ngishaya iaccount mina ngiyifundele esikoleni nakhona bangifonelile Standard Bank bathi awukazi ufake no20 rand kwi account yakho solivala ikhadi lakho awunalo isikhathi lokuba imali hey ngivuke akusasa ngikhola mangi salungiselela lento ayi bangadelay nanemali yakhona ngiqi hayibo 13,000 deposited on your account 3,000 qhamuka kuthiwa khona ubaba obekhona ohleli phansi osinike lo 3,000 wathi you are the best performer hayibo inhlanhla engaka ayi ngithi ngoyiqhasabula ngisathi kancane emall ngisawubabona ngithe ngokhavela abakaleso sikhathi uma ngingena emall front page ikhale emuka imbongi ebingaziwa nomkomelo ka10,000 kuyisolezo first time ngiyibone ephepheni ngeke ungikholwe iphephe ngasuka naleli Bhathi Mall eMaritzburg empophomeni 27 kilometers lo ngafika nalo ligugile ngoba wonke umuntu ngangimkhombisa ukuthi yabona mina lo wine la akekho engangafisa ukumtshela and uma ngifika ngizoyichaza lento ngiyichaza ekhaya ngiyabatshela ukuthi hey
sekuvele kwawineka lapha akekho umuntu oyikholwayo mfowethu ilapho ke la engafika khona iqala izinto zashintsha ngangena nasekhaya impela bebona ngibakhombisa ukuthi ngetalent usukwazi ukwenzani kuthe kulesine walelo sonto angithi manje amaphepha bengibhalile emaningi ingena ucingo sawubona bhuti ukhuluma nobabheke la uKhozi FM sinohlelo osinalo ekuthiwa back to my root la uKhozini singafisa ukuthi ufike uzoshaya inkondlo yakho le uyine ngayo manje ngikenda ibhola abakuthi angifaki la speaker ngithi ubabheke lo Khozi yabona lento okufanelwa yiSelect Africa yabo ungalindele bavele bakufanele ngixhume ngithi mina athi nje kusasa ungalenzi iphutha by 11:45 ube usula emsakazweni uzoshaya inkondlo yakho oKhozini ngithi bhuti wami uqedile kumina ngifonele lo uncle lo ayi ngimtshela ukuthi ayike noma kanjani kanti kalelo langa ubhizi malumlini ngicela ukuxoxela indaba yakho kwakuthiwa ngiviwe 11:12 ukusuka empophomeni uza la eThekwini only 1 hour nje mawuphume khona wahamba straight wezala kodwa mina ngo past 4 ekseni ngangigeza ngangilungela ukuthi ngiyongena oKhozini ngo-12 yabo hayike na impela ngigeze amakhumbo oqala abonwa yimina ngiyakafika kusemnyama ulinda sibuya ngikhumbula kahle wayesasakaza ibreakfast show impela nje ngangisengihlele emabhentshini nami ekseni ngilindele hayi ngihlale ngilinda u-12 i-challenge yami ithi leslot bengingasazi kahle kodwa into engiyaziyo every Friday kufika umuntu omunye ohlukile nomunye mina yini engayenza ukwazi ukuswina ngibe khona bangithande ngibo wabo ngifike lapha ayi ngingene mangihlele emabhentshini ngingene enye ingwenya ngeke ngilisho igama lomuntu ngoba libiza imali futhi angizeli ukuzotala lapha lapha lokhu ngikusho ngamabomu because kunomfana omncane owumlandeli weSelect Africa okuwukuthi lento engizoyisho nje manje kumele imgqugquzela angayithathi njengento negative lensizwa mayifika ingifica ngihlele emabhentshini ithi kunjani Mpungose ngithi ngiyaphila uthi hayi ngikubonile ephepheni wena owinile ngithi uthi hey waba nenhlanhla ukuthi ngangekho kuleyo competition hawu indaba usho njalo hayi no yayizovela iwinwe yimina imini inkunzi la awangazi noma bakazi bakutsheleni ngitshe uyadlala userious and futhi ngiyabona bamazi nabo abantu la ereception ubingelela bonke abantu yena ongitshela kugcwaliswana mongena oKhozini ngaphakathi ngibona ukuthi hayi cha ngempela inkunzi le bonke abasakazi baqhamuka hey kunja gcine episode engibona ukuthi hayi iconnected ngempela lensizwa buka ngicela nilikhiphe igama lomuntu yes all right uma sesifika sesihamba eposition naye wazi wonke umuntu uma sesingena emsakazweni sesizohlala phansi ubani ozoqala athi akangiphulela amazola lo mfana ngizolandela angaze ngibe seradweni angaze ngithole opportunity efana nale ngitshela abantu ukuthi abangilalele ngiphumele empophomeni lokishilami akekho umuntu olaziyo alidume ngalutho insizwa zona ezasemathekwini uyabona zazi izinto ziconnected hayi mfethu ngathi ngena nje lapha namuva lo ngangalazi liqhamuka pho lingakaya because ngikubula kahle ngihleli lapha ngangahlala uLady D omavusa athatha uhlelo alinika uLady D uLady D engibingelela ngahluleka ukuthi ngibingelele kuMamdudu la lerity esinazo hlelweni eyokuqala sino Siyabonga umfoka Mpungose eqhamuka khona le ngakomgungundlovu siyakumukela baba yebo sanibona njani emakhaya ngibingelela nonke noma Mdidi but ke ngichaza kabi iSelect Africa because lento engikhuluma ngayo just ukunikeza umuntu omusha ukuthi agqugquzeleke nalawo ma recordings ngisenawo so that is why kuzomela adlale kule interview just ukuthi umuntu ezwe ukuthi angikhandi istory khona ezoyibona ukuthi ngempela into injani ngagcina ngithi ngibingelele khona nangimamdidi yabo manje ngiyaqala nalokuswa ama earphone endlebeni zami ekhona mawukhuluma uyilalele angiyazi lonke lento bese kuba khona ifeeling ethi ola lonke awunayo into wawuthi uzosebenza ukukhulu uyenze sonke lesisikhathi uthandazela ithuba eliyofana naleli yini pho namhlanje usulithola lelithuba bese uzovela ulahle kanjalo angiyazi le nto wavela kanje lwaphe kwasuka lonke lolivalela likade likhona kwakhona into ethi hayibo ngazodlala abantu abangazi kahle ngavela akakhumula ama earphone ngabeka la eceleni hayi kayishaya inkondlo leyo izwayo okay inkondlo yami izoba nje mfishanyana izothi babengekho laba indoda iphefumulela obunjeni liphila ngokwasesikhunjeni nasemphefumulweni ensimini yaseyideni olathi liphila lakhohlwa nguye emqondweni babengekho laba ingakho bengasangikhonzi mina sebekhonza imithi zezinto zibalungele imithi inyama yenkomo nembuzi ehlatshwayo zedlozi libakhanyisele imithi intombazane ethiwa iaphothisisu nithini ngalawo mathambo nezinyembezi enhlabathini phansi okulele ima ithi intombazane umuntu uyayitshela ivele ikupikele le-rasmith because lempilo isihlukanisa uqekelele babengekho laba ubaba
ezibonakalisa ngose ngehlahla ezivuthayo now they are burning Christmas trees ngokwaba bakwazi abakwenzayo wayiqinisela uJesu Christ might baba bathethelela bakwazi abakwenzayo babengekho laba ukufa kaJesu kuzamazamisa ithempeli ingakho behla benyuka namabhayibheli bengaliqondi nanevangeli ingakho sebethola ivaleli lokuthi lo mhlaba usuyahlaba baba emhlabeni wakho mase kunje kwamina sengiyasaba sezime emthumeni ngiyacela ngilosi zikaThixo ngithumeni khona le nezweni ngiyobatshela ukuthi ingane engakhali ifele embelekweni ayileza namuhla ezithi mayingakhali ifele esitamkokweni babengekho laba endulo makulotsholwa kube khona nenkomo kaBaba isingavelaphi inkomo kaBaba abaqedi bomntombi kuyibona labo baba obaba bangebaba baba emhlabeni wakho mase kunje kwamina sengiyasaba babengekho laba uJobe ngenedlule esivunguvungwini ethatha isihlalo sokuthi ngiyakuhlala ezwini emilizilonda ngaphansi ezinyaweni zize ziyophuma phezulu okakayeni bathi mthukele uNkulunkulu wakho atsoze silindele okuhle kodwa enkosini masaphile ezweni babengekho labo baba ezibonakalisa emhlabeni wasosizini enikela ngendodana yakhe for 27 years in prison babengekho laba chithwa igazi lomntwana omncane uHector Peterson wayephethe uTate emashinini elaba basele emashini phela babengekho emashini eyesha video picture no dompas ne discrimination babengekho laba sebethi mabengakhoni sebekhuleka manje ngimile phambi kwakho ngiyakhuleka ngithi babengekho laba Siyabonga Mpungose hayi ngigijime na mayifike egcineni ulady D wayibhekele yakhumula ama-earphone athi Wesiya. yebo mamntu Hayi njalo siya. Wesiya. ma Hayi njalo. zimnandi kakhulu ezayizola Hayi njalo. Wesiya. yebo ma Awushayele livesi lokugcina. angimphikisi ulady D ukuthi ngizophinda yona ngithi mina yakithi la OKhozini kunongizwe umculo ngaleso sikhathi inongizwe umculo okhale sakho lakhe isifathi athi ulady khona bona ngempela ngathi mina vula indlebe zongizwe ngakamcuna amazwama isiminyaminya uKhozini ungqoshishilizi baze basho basingamenzani ngoba kukhale sakho mfoka mbhensa amazwabo bayagwinya awukwazi ukulinda ubona sibiya thathana ntu ugodo khona uzokwazi ukuzochiya ube nelakhi ukuthi usifice seselifasa utheni konje ushonelwe to cause something ezokwenza ujabule ujule ucule iba nethemba wona kakhumalo noma bekusabisa ngesiphongo mnalo uvalo sometimes life ayihlangane bamaririri wobuza umroza imini ukho ngathi ngiyiphakathi nayo ayiwavela ukukhumula ama-earphone weza wazongihaga hayi impela washo wathi uyaqala ukubona into enje ayi ngidilike uma sesiphuma phandle abaphathi wonke umuntu eyintwana hayi bayirekhode lento yakho unzima kanti kuzothi ngijabulele lokho uma vusa vela athi ngena la e-studio ngiyarekhoda ngizongena ngawe ekseni la emsakazweni hayi ngithi mina nangempela brother hayi ngiyabonga kakhulu angirekhode ngene kweza namuhla ekseni OKhozini awungilele ngizwa ngathi ngiyaphupha because bengisajabule ngilele ngizwele ephupheni ngilale ngivula iradio ngizwele ephupheni ngathi ngiyamemeza ayiphuma sekukikiza ngisho makhelwane ngasekhaya hayibo ususoKhozini mfana wami nani isho lento the following week ulady D bafika abanye bashaya inkondlo babeyishaya uDudu bayishaya impela kodwa khona lona owayela last week isiphongo nobabheka niphinde nimdlale lo bayidlale lenkondlo ngaleso sikhathi maliphela uhlela phone babheka athi ntwana lezi zinto zakho nazo ingaki ngithi ikhona nje zona athi ungakwazi ukufika na next week la uzokwenza lento yakho nani ngibuyele next week ngifike ngishaya athi na next week uzobuya ngithi mina anginankinga ngibuye ngifike ngishaya mangishaya athi uDK kanti sekusondele o Real Showgrounds umgubho lo Khozi athi lady kusasa usheshe ufike showground ngizokufaka hayi le yanto ke yayilayisha abantu abala ku 50,000 ngalesi sikhathi avele uDK phezulu estage athi angihambi ke ngedwa ngaba nengane yami la usiyasiya avela athi angifaka thuswa abantu indlela manje sebengithasela ngakho understand ukuthi sebeyalalela nana hayi ngifike ngiqale manje ngishaya mavusa ngibambe ngengalo athi hey ntwana sinento ukuthi nokuthi sisendaweni ezokuthi saqala sashintsha isimo saqala umavuso nangelilodwi la ngisho ngithi abanye abantu asilikhuluma iqiniso masabantu ukuthola ukureceive imali eyipayment enkulu nethatha umsebenzi wami serious nokwazi ukubona ukuthi lo muntu usuke edlala ngawe noma usuke ekhuluma iqiniso i-account yokuqala yenze transfer kwako yabongani mavuso till today asikaze ngisho sixatshaniswe ngisho na into eyodwa wayehleze uhlonipha umsebenzi ngaleyo ndlela aqale manje mavuso uma ngibhukwe endaweni uyangibiza saqala kunabantu ngeke ngodle ngifonela uhuman settlement so kwangewona kwaku economic development usebhalithe ebandla hotel mfana sicela ukubuza umalini mawuzathi mina ngazi noma ngabe ngiyanibulala yini mangithi 8 athi lo sise 8 band boy ngithi 100 yabo
athi wena uthi namahlaya lento yakho have uthanda lokuhlekisa ukuthi mina hayi kuyadlala ngitshela uyakhala ngehlela ku 500 athi ngithi 500 athi wena Mpungose musukuganga la wena angazi noma ngabe siyona ini masikunikeza 8000 ngithi mina okay singaki inkondlo lapha athi hayi uzoperforma nje one piece bese uyaphuma ngithi hayibo kanti kwenzakalani la emhlabeni nangempela kodwa ngacasuka ngoba ngathi sesifikile khona sengiqedile ukuperform ngangicathi 8000 wami ngizothola kanje ngesandla sengiqala ngitshelwa ngama invoice manje into ebengingazazi mina ukuthi yini ngaqala understand igame ukuthi ihamba kanjani ubhuti abadala kumina baqala ke bangicathulisa yahamba nje ngiyaphusha yonke leminyaka ngiyadlwathuza ayike intanga zami ziyalazi iqiniso ukuthi ayikho neyodwa insizwa ekhona nje nemile kuma competition esasibekwa kuona eyaziyo nje ngathi hayi ngangaphuma number 1 sinominate noSiyabonga ngihlale ngidlela nje amahlanga ngawu umuntu owinayo ngawina ama competitions amaningi kubula 2011 nje ngama competition ewodwa plus or minus mhlambe 60000 enganguthola nje ngama competition because nganominate nje ngangihlezi ngizowina kanjalo ngiyakhula ke nalento khona nanosicelo umfowethu ngilama ekhaya uhlala la eThekwini yena ngalesikhathi abuye singene si coordinate nosicelo manje sisiqhamuka nokuthi inkondlo yakwazi ngisho nino2 hayi siqale manje sidla amahlanga ngempela siyangena saqala ipoetry ke sayishifta ekuthenini isekhosombeni sayifaka kubantu uyangena emphakathini ke wonke umuntu kuvula ibridge kunembongi namhlanje uyakwazi lokho kwenziwani inkondlo nje ayikwazi ukuthi isale ihlezi ikhona ukhozi ke lasinika because ukusebenza nokhozi more than 10 years 12 years mangaphosisi siyibambile nje kuzona inhlelo so sinikeza abafowethu abancane abakhulayo kanti ke ngonyaka 2014 omunye ubaba wayemeya lapha oKhahlamba uthulani Sibeko kuphinde kube ubhuti uSiphiwe Mazibuko usisi uDCP Mazibuko omeya ngalezi yakhatha abantu ke laba bengibamba ngengalo bengifundisa ukuthi manje ungena kanjani emcimbini kaHulumeni ungena kanjani komasipala okwazi ukusebenza because imali ecishe ibe ngconywana sayitshala ke lento sayikhulisa manje nakoKhahlamba siyangena komnambithi siyangena senza yonke lento le yakhula ke bagcina uma ngiperforma kanjalo abantu begcina bethanda lento ukuthi mangingena ngiyangena bese uthola ngiyanandisa mhlambe ngaleyo ndledlana thizeni uthi hayi ngeke wena ungayibamba iprogram ngikhethwa enye ibhuda ekuthiwa umuntu wakaHadebe uthi ngeke umshado wami wena ungakwazi ukuthi ubambe uphume na akaze angibone indawo kodwa ubona indlela engikwazi ukukhuluma ngayo aqala manje sebeyangifaka emshadweni nani so ngilokhu ngiyenza ke lento ngiyenza lento iyakhula